Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Ngikhulumela phansi ngoba ngiphathekile kahle ngiyaxolisa ngalokho angizukwazi ukumemeza kakhulu. Siyaqhubeka ke ne-show Uthando Nesthembu. Ngicela ukunibuyisela emuva ke guys ku season 3. Manga khuluma iphutha la sithole khona ukuthi abantwana ababili baka baba uMseleku abaphathekile kahle bebegula ku ugirl kaMayeni kanye no girl kaMangwabe. Ngesikhathi ke behamba ubaba uMseleku no Mangwabe besibhedlela behambisa untombazane uthi isizathu sokuthi abantwana laba bengaphatheki kahle ingoba kunezinto zabantu abadala angakazamukeli yena. Unesiphiwo anaso kodwa angakasamukeli noma angawuqedile umsebenzi waso. Ngicabanga kanjalo. Before size lapho ke guys, ubaba uMseleku uvelile futhi kuyo le season wavela ezomfundisi. Mayevela njengomfundisi ngizwe umama lo obehamba nobaba uMseleku bengena kule khaya abeyothandaza kulona. Kodwa ubesamfundisi samthandazi. Ngiyababona abafundisi laba base eZion mangakhuluma iphutha abake be light amakhandlela mabethandaza befake namanzi kukanjalo. Kodwa mayevela ngaleso sikhathi kuvela ngokuthi umfundisi unesiphiwo sokuthandaza. So mayefika kuleli khaya kube nje neprocess into abeyenza ke ukulekelela lo mntwana abemthandazela. Sibonile amakhandlela abe kukanye nezinye izinto. Waseke ebalula ukuthi akawusebenzisi umuthi uyathandaza. So into engayazi kahle ukuthi lesi siphiwo esibesishaya kubantwana yilesi somthandazo noma sekuyisiphiwo esinye. Ngoba mabe esibhedlela kanye noMangwabe ukhuluma ngokuthi abantwana bakhe abekho kahle abaphathekile kahle kunomsindo futhi okusho ukuthi lokho kwenzakalayo kuqondene naye kodwa kuthinta einganeni. Nginibuyiselelani ke lapha emuva season 7. Ku season 7 uLwandle noSbindi abanesiphiwo manje. Khona ke angeke sazi kahle izinto eziphathelene nesiphiwo noma uhambo lwakhona kodwa ikhona indawo la sisala khona no ngase mhlawumbe futhi uzwa kangcono ngasichazela. Angisho ukuthi njalo sesingena siyagamanxa eindabeni zabo. Sibuka ukuthi ku season 3 uMseleku okhuluma ngaye nokungamukeli fully isiphiwo sakhe noma ukwenza umsebenzi oqondene nesiphiwo. Uma sesifika ku season 7 from season 3 mangabe angiqi asithola indawo la ubaba uMseleku asemukela khona lesiphiwo sakhe noma isiphiwo akhuluma ngaso yikho ukuthandaza kuba umthandazi abe umfundisi. Because indlela engambona enza ngayo ngabona umfundisi ofana nomthandazi ngoba kulekhaya washiya ekhanyisa amakhandlela waze wathi bengawacishi azoyicishela. Niyabona guys ukuthi ngangikhwema ke esikoleni ngiyadlala ngikhohle izindaba engiyifundile. So mayethi belikhaya beshiye amakhandlela bengawacishi waphinde kwaba khona umuzi wesibili ikhaya lesibili nakhona futhi wayobasiza. Ningikhumbuze guys mangenza iphutha. Okokuqala ila okunoyingane ebingahambi ebingasakwazi ukuhamba.
wayithandazela kwaba khona umehluko owenzekayo. Okwesibili, omunye umndeni obunengane futhi nakhona ebingaphathekile kahle, wafika kwaba khona izinto abenzela zona. So mangibheka lama-episode 2 ngibona umfundisi Mthandazi. So mayikhuluma ngesiphiwo, asazi noma sekuyisiphiwo esihlukile noma kusayisiphiwo lesi sokuthandaza. Kushintshaphi-ke mase sifika ku-season 7, uLwandle unesakhe isiphiwo noMpumelelo unesakhe isiphiwo. uMpumelelo-ke sizwe lapha kusho kagogo uSikhotheni ukuthi kukhona isiphiwo anaso, kodwa naye akakasi-embrace fully isiphiwo sakhe, kodwa uzoqala leyo jini. Abantu-ke bayadideka abanye bathi, hawu, ingabe usewugobela yini? Why abantu besho njalo? Akukho la sithola khona ukuthi uLwandle uya kwi-training uyofunda, because sizwa ukuthi sike sibone kwabanye, sizwe futhi ukuthi uma eqala le ndlela khona la athunywa khona kuleyo ndawo, ila abamlolonga khona bemfundisa ukuze aphume azi ukuthi uzokwenzani kanjani. Esikubona ku-season 7 sithola i-meeting ecacisa ukuthi kuLwandle nakuSbindi kwenzeka nje. Okulandela lapho sebesekhaya engathi benza umsebenzi wokuwelkhama iziphiwo zabo noma balungisa umsamo. So abantu badidekile ngoba kubukeka kuyenye i-process. Angazi-ke phela guys, izinto azifani, nasi ngeke size sisho ukuthi siyazazi izinto zokwelapha ngaleyo ndlela, kodwa mina into engiyibuka iyi-advantage nento futhi bengilobu ngihleze ngiyicabanga. Nike nibone guys, ku-TikTok kunabantu abanokwenza amavidiyo, omunye akhulume ngokuthi hey, wangihlukumeza uGobela wami, wangihlukumeza omunye ubaba or omunye ugogo owayemsiza. Kungcono-ke laba balolongwe ekhaya, makubhedwa kuba khona okungahambi kahle kubhekwa khona lapha ekhaya, makukhona okushona eceleni kubhekwa khona lapha ekhaya. Ngoba ukuthole laphaya ku-TikTok ungasazi ukuthi kunengxabano engaphezu kwe-training or yokuthwasa noma sekuhokunye, mase bekhuluma ukuthi hey, oGobela abanye banje. I-advantage-ke yaSbindi noLwandle uma kuwukuthi benzisa obaba wabo noma ubaba wabo uGobela, bona kuyothi uma bengaboni kahle nangubaba egcekeni. Kodwa vele guys, bebenzani? Bebenzani? Anisihlebela nini enaziyo? Bebenza ini? Hayibo guys, yazi ubaba uMseleku uthe baklina umsamo ngoba kukhona owafika nento engalungile ekhaya, noma yena wafika nento engalungile, waphinde wasi bakhona basebenzisa umuthi, wathi futhi baneziphiwo uLwandle noSbindi, manje kufanele kwamukela umsebenzi. Kodwa-ke ngeke bakwenze ku-TV lokho okunye. Sengiyasho nje ukuthi uma ufika kulowo mqondo wokuhleba, ngeke bakwenze ku-TV lokho okunye. So ishubile leya nto leya, kuthiwa iyimfihlo. Lo onayo uyikhuluma emalangeni akhe okugcina, kwiy'nsuku zakhe zokugcina ngci, uyayikhuluma-ke. Nakhona futhi usuke enzela ukusiza laba abazosala, ngoba kungenzeka ukuthi besale nento ivele ibaqede. Leya ngeke ivele ku-TV. Yabo indlela abayixoxa ngayo, angikholwa ukuthi singavela ku-TV leyayana. Guys, nginingezwa ngikhuluma ngendlela engekho right, angikho right manje, ngilele ngiyamemeza.
ngenzela ukuthi ningizwe. Angazi uma ngiqalwa yi-flu noma kwenzakalani. Hayi, mina ngisaqondi kahle ukuthi kwenzakalani ngemizimba yethu kulo 2024. Akusikho kodwa ukudla esikudlayo, imizimba ivele ikhathale, uvele nje ufadalala ungazi ukuthi ufadalaliswa yini. Sengiphumile kuThando Nesthembu, ngiyaxolisa. Leya ishubile-ke, leya ishube kabi. Futhi ngeke ngisho angiboni ukuthi leya bayakwazi ukuphathisa ukuthi yenza nje, bekunikeza ama-instructions. Suhamba uphume eSouth Africa uthi gudle kancane lapha komzala bethu ko-Mozambique, Congo lapho. Kuthiwa-ke uhamba-ke iy'ndawo zakhona la uzobuya khona uqeqeshekile. Mawubuya futhi ayikho into ethi wenzeni, kubonakala nje ngezenzo ulobu usimama. Mina ngisholo ukuthi ngeke-ke bayenze ku-TV ngoba kuthiwa ishubile leya nto. Uma bengayenza ku-TV izinto zingaphenduka ngoba kuthiwa yinto enzima kabi yona uma beyisho. Kuthiwa akuyona into eshibhile, yikho ungeke uze uyibone ka-TV. Futhi kuthiwa la eSouth Africa abayazi, kodwa bakhona abayenzile ongasi-ke shuthi sebenga-recommend ukuthi hamba kuphi. Yikho nje nalaba abantu abababazayo bamasonto amaningi bajwayele ukuthi amasonto njalo amakhulu bajwayele ukuthi abafundisi bakhona bababona kuphi nakuphi, bebala-ke lawo mazwi, omakhelwane bethu, omzala kule ko-Mozambique, ko-Ghana, ko-Congo. So ngisholo ukuthi nje ma ufikela lowo mcabango ukuthi kungaba into yasekhaya lebe abayenzayo, kodwa lokhuya kushubile. Futhi-ke abaphila abantu bakhona, sebengathatha i-risk engaka ngoba nalo wangasekhaya babemusho ukuthi eyakhe okwakhe kwakuwukuthi engagezi, sewashona. Wayenazo-ke izinto, kodwa nakhona angivumi mina ngoba akekho wazi ukuthi waya kuphi. Into nje abantu abayaziyo ngayo ukuthi lo wababa wayengagezi. Hey, ayazi ngcono kube waphila ngibone ukuthi wayengagezi. Bathi wayengena emotweni ahambe zonke iy'ndawo ayihambayo, ahamba ama-meetings aphezulu kodwa engagezi, enonkosikazi ney'ngane. Angazi indaba yakhe, ngiyafisa ukuthi ngiyixoxele yona. Inkinga iyangihlekisa nje, ngihlekiswa ukuthi kulabantu abakhulu wayehlangana nabo engagezile babethini, ngoba phela ngeke ukuthi babengaboni. Manje engagezi. Hey buba kwethu, suyishubile-ke leya, akusiyo. Sengisho kulo cabangayo ukuthi hayi bo bezenziwani iy'ngane, ngeke bakwenze ku-TV. Suyishubile leya nto leya, nemithetho yakhona mningi. Ningaze-ke nje nicabanga ukuthi nami ngisho lokhu ngoba ngiyazi, ngezwa kuxoxa abantu nala ku-YouTube bayaxoxa abanye omkhulu nogogo nabanye futhi ongababuza bayaxoxa, kodwa abakushoyo ukuthi la eSouth Africa akekho owaziyo. Kuthiwa la eSouth Africa ogogo nomkhulu ney'nyanga azikho kuleya level la ezweni lethu, azifiki kuleya level yaleya nto. Ngiyayixolisela abakithi ave ngihema, angiphathekile kahle, kodwa nje bengizokhuluma lokho ukuthi niyakhumbula ukuthi ku-season 3 bekuwuMseleku okhalaza ngokuthi iy'ngane ayiphathekile ngoba lento iqondene naye. Season 7 seyijikile into, seyiqondene nolwandle noSbindi, okusho ukuthi-ke olwandle noSbindi sebeme endaweni kababa wabo. Ngicabanga kanjalo. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi guys, ningixolele. Yazi ngizogcina ngikwazile ukwenza nge-order kamnandi, kodwa vele anginayo-ke i-order, sengikhulumelana iphutha, kodwa ngizozama ukwenza kangcono. Ngizizwa nje ngathi ngiyaqala ukuba kule platform, indlela engikhuluma ngayo, noma kwenza ukuthi angiphathekile kahle.
Ngiyabonga kakhulu kodwa nge-support, ngiyabonga ngiqedi, bye.